Ni bona mina ngigqoke isifanakalo-ke namhlanje. Isifanakalo-ke isifanakalo-ke lesi esicula umzukulu lapha ethi intombi yami ikhiphe umkovetsheni. I-gaslight ngiyakutshela. Ya yiso isifanakalo-ke. Malikhipha umkovetsheni yilanga. Yabo. Manje isifanakalo sesiZulu. Yiyo-ke le nto le. Ya nami ngifake sona isifanakalo-ke. Isifanakalo. Ngikhiphela amajazi la amaningi. Akufani kodwa nje isifanakalo. Sigodla ibhamu la. Mina ngigodla amashoka. Ngigodla ibhamu lena la. Sawubulala impela nje umuntu. Ngimkhuza impela majogo mina ngingalinge nje ngicabanga ukungithatha kancane ukungicasula. Ngidubula ngempela. Shaya futhi ngihlanga. Khanda. Ngisho bese ningisuwela amaphoyiseni ngithi nginesibhamu. Nesisemthethweni. Kodwa nje ngela amaphoyiseni nayo shanga nhlamba silala sipoweni shanje khona ngeji nasemlomeni. Yabo mangikhalela suke emloyeni ke ekhaleni lesiphongweni ngisha khona ngeke ngishayise. Ufuna uyibone ngeke. Ubone ukuthi ngishaya phela. Shaya. Ngithezi nje futhi. Ayijalo majongo lo nto leyo. Ngithengele icathulo zeni ezintsha la. Funa abafana nwayeka ama-abeta namakhavela kahle kahle. Ngenwayeke nje. Kahle ke sivimbe labelungu laba beze ngokuthi la eSouth Africa bazo-driver lokhu njani impahla zokugqoka imali beyidlela then bese boyisipola bodwa le phesheya. Ababuye imali bezoyidlala futhi beyibuyise kithi la. Sema kancane nje impela yonke ama-abeta namakhavela. Ngithengele icathulo zeni la ngizomkhombisa. Kisho. Dalam hal utama nenge, masalah mengusahakan mereka, masalah terpura. Masalah pura malu jangan pilih kan, ya bon, macam sasi, ya bon, wena je mau boleh waktu, bona ni, bona itu boleh ke, bona je kalau, mereka je kalau begitu jangan, mereka boleh ni semua muncul, bona kalau. Kalau pun dia roman kayak lagi dia, maka dalam wayang besar, hukum jadi, yung fakir jadi dok saja lebih kaya, baru urusan. Dalam ini apa yang apa sudah di luar macam di sana, asli macam di sana, kota ini, ibarat. Kalau ini apa macam di sana, masih apa macam di sana. Mana itu, kalau ada suatu sama, masih uji dua, ini kumpulan, kumpulan, kalau jangan kumpulan. Kalau yang besar, aman, jangan main aku main selama. Aji, social media, mazimu.
futhi vele makujana mqondo futhi kuthiwa ena ayikho into oyicabangayo engqondweni yakho yenzekani vele i-capacity yengqondo ingacabangi lutho nawe ukucabanga lokho awucabangi lutho acabange nje uthi yini konje ngizoyicabanga iseceleni ngacabanga nje lapho uthi ingqondo ayinalutho ngempela-ke lokho ngempela yazi i-empty imali sesiyawujika lo mhlaba lo konke manje okudliwe isikhonyana kubuyela kuso kwaZulu kuZulu madoda yonke into ngoba vele kahle inhloso lokhuja yokufaka lama-costumes lawa ukubuyisa iy'mbadada madoda lezi ethayi hhayi lezi ezey'khandwa manje lezi ethayi ubuyisa zona-ke iy'mbadada zona-ke zey'cathulo zenu bafuna bayikhululekani nje ama-costumes lawa my friend ya sesenzela ukugcoba phandle sikhululeke ney'nyawo zenu zibe comfortable lingaphuki ngoba bona amaphethe naniphula la mani lokhu nitetemela thina la senihlulwa ingeza umuntu ashawe yimi imgqokise kwepara ngengezo bese egxike abhetha yakhe ukuthi akayilahle ukuthi akayishise cha angifuni ube njalo sengifuna kungena igrosa madoda leyo abhetha leyo ngicela ikufayele isaka lempuphu ngokuyigqoka nje kwakho ifayele nje isaka lempuphu ungakhala ungadumeze umndeni kukhona abhethe egxike yabeke majongo ewotshasi nazi iy'cathulo zenu yazi nansi iy'cathulo zenu engifuna nidlalise ugodo ngazo ngelikhohlwa amabhetha nikhohlwe yonke lento leyo amakrochi namakhavela tshelela abelungu labo ukuthi mabefuna ukuthi nigqoke lezo zinto lezo abanithenga ney'nkomo niyolobola kuqale bephinde futhi benondlela imizini nazi-ke majongo iy'cathulo zenu yezwa ngijikijele emanzini ngazo ngiphose emanzini ngazo bafanazi ngenani ngiyanika nginkosi yenu intshonado idla amanzi thathani ngikhululeke niyabona abelungu zobabhekisa phasi kanjani ya ngifuna benondla belungu ngifuna ngingena ikross abafana nama-abhetha manje ningasadingi nanokuthi nize niyosebenza neza mane nathenga abhetha gqoka abhetha nje ukhokhele noma ungathola 1,000 ngenyanga yabo so khululekani bafana bakhe makusekhona mina ngisazophila kahle no ngingasho ukuthi bese ngikhohliwe majidi yekele lezo cathula yekele ngigqoke nibeze phezulu anankinga bafana bakithi ngishayela ihlombe lapho nibeze phezulu ngeke ngijahe phezulu bese nishibha phansi ya nihambe idla amanzi manje nihambe ngishonana hambani bafana bakithi ngifeni batshele ukuthi badakile yes baphuzile amafeni bathenge utshwala bathengele 3 amabheki baphuzile so akukho okunye mafowethu umtholato nje sibuko samajongo idla ngeso ngiyadlala idla amanzi angisukuthula ubuko ungathi ngiyibiza ngawo angikwazi noma uyadla futhi yawaphela uthula ubuko mina ngidla amanzi ahlala futhi wami ngihlezi ngiphethe amanzi ngiyawasebenzisa ahlala emzimbeni yabo ngidla amanzi hola umtholato bafethu everywhere ma-social media ufolowisheni ngowena mina anamuhle nje kunawo wonke ufana sengifedile la hhayi South Africa kuphela abafana bakithi umhlaba wonke nje jikelele umhlaba wonke jikelele ufana omuhle kunawo wonke nje abantu noma abafana nabo bonke abantu bangehlula ney'ntombi e-South Africa so ngifolowisheni yiyo leyo ndawo bafethu esibuko samajongo Ukulinda abaphathi la ikapani ngalelo ngiphathe bafethu ngenza ngitshengisa i-album yami ukulinda abaphathi la noma sithi cover ngihambela manje nami lento le angiyithandi ingakho ngibona ngingathandathandi ukukhophula izinga lami lengenza nginciphisile ngamalela akhuphuka livele uyabona mhlampe nawe ungafisa ukungibulala nje ufise ngabe uwena kanti cha akumelanga ube kanjalo ngizeyidlalela ingoma mina bese ngiyayidlalela mhlawumbe ngingambethelela ama-album amabili amathathu bese ngiyadlalela nazi ukuthi wawukhona umgqongeni wesibili bafowethu ngingathokoza nami wawukhona umgqongeni osanqo angisho ukuthi ibhofa lisiyonqo ibhofa lo-original phela angithi ngile-fake mina ngu-original nami kodwa angazi kodwa nje imgqongeni like
Ano khulekani mashongo gezani. Khuleke. Isibuko samajongo sendlesi. Eyothi asimjonatho. Khulekani. Gezani manje. Ya, gezani. Niyeke iy'ntombi zami ngingathathi amakhosikazi ami. Angifuni abafazi bami. Ngikhombisa sebeyeza angifuni nabo. Ngikhombisa so nje gezani. Please. Nazi izicathulo zenu nginiphathele lapha emakuleni. Sengenzela manje ukuthi nikwazi understand-ana noma ukuxhumana negenge emakhaya yabona. Ungagcini nithakathela ubala noma nidutshulela ubala nibulalela ubala. Ngoba isisicefe lento yenu yokuqhamuka nizogabisa ukuthi ninemali eningi. Manje ungaze uhalele ukufa ngendlela engasiyo. Hhayi ngoba singenayo imali ikhona kodwa zamani ukuxhumana nabantu ngoba nizojajela into ey'ngasiyo. Angikuzondi mina. Hhayi seniqedile futhi la. Hhayi South Africa kuphela. Hhayi South Africa kuphela. Umhlaba wonke jikelele. Yana overseas. Oprince bami obhawa abafana bami laba. Ngeke uzwe iy'ntombi zengichoma ngabafana bami lapha phambi kwami. Angeke ukuthi ngiy'qhathanisana. Hhayi say'qhathanisa. Bengithi ngizobadelela kuyalibhamya naye. Abheda. Ngcono lokhu nje. Edumudumu ezosikhofu. Ukuthi inkabi yami ngumkhaya. Ngumkhaya. Ubona la futhi sithola bani ey'nsizweni. Omasikandi sibona sodalapha bani. Bona nje ngayivika le nqindi le. Bona nje ngayivika le nqindi le. Abafana ngumoya kaNkulunkulu inkinga. Ingakho ungathandi ukushaya. Kodwa nje basobha. Ulala esibhedlela. Bala amanciko lasekhaya. Yaphela nje yonke imizi yamadoda. Sobhaningi. Sibuko samajongo mathida. Mtshona doda. Wethu isibuko samajongo siyalesi ngithona idlangazelile kuzo zonke iy'nkundla bafethu zokuxhumana. Ngingakhohlwa ukungifolowa nokungisubscribe-ela lapha ku-YouTube nokungilayikela kanjalo nokungikomentela. Ngiphinde ngishere namaphosti ami. Sidlulise ukududuza-ke lapha emndenini wamaseleni bafowethu. Sekuthanda ukuba sihlabe simbi. Siyazi ukuthi yipho bakashiya kabuhlungu. Asithandi-ke nani madoda nishiye kabuhlungu ngalezi ndlela. Kubi ngempela uma nizovelelwa zingozi zey'moto kanje. Siyacela madoda ukuthi niphephe. Uma ukuthi khona iy'ndlela zokuphepha lapha nithole noma odrayiva abasha. Nani nihlale ngokubambana ngoba ngathi sekuhamba nokuthi mhlampe kukhona iy'nkinga ey'nkulu emndenini uyabona. So nathi singathandi ukungena kuzo ngoba sila emculweni ngokuthanda umgqumeni. Uma sisebenzisa igama lamgqumeni sisebenzisa ngothando lokuthi kumele sihlale sijabule ngoba liyasiduduza futhi liyasiphilisa uyabo. Futhi nje luwuNkulunkulu kabi. Siyacela ukuthi nani ningagcini ninaka kakhulu izinto zabantu abaphawula ngegama likamgqumeni. Futhi ophawula okubi nimthathe nimlahlele. Ningamnaki ngempela kophawula okubi emgqumeni ngoba iphupho nesifiso kithina esikhule vele ngayo emgqumeni kuyikuthi vele sigcine siba ney'ncwadi. Siba nayo yonke into eyayiphathelene nomgqumeni. Futhi ivuke ngendlela efaneleyo nangendlela e-right ngoba siwumculo wakhe. Sihlabelela nje noma sicula nje noma sigeza nje noma siyithanda kanje siwumculo wakhe umgqumeni. Umasikandi nje futhi angisho ukuthi ngijaja abacula bebebadala noma umgqumeni ngaleya nkathi kodwa nje umasikandi umgqumeni komanje. So ngiyacela nawe ukuthi bekuhloniphe kakhulu lokho. Nani-ke nihloniphe bafowethu. Niphephe engozini ayiphele le nto. Kuyikwalo imali okade lapha lokhu bebheke lapha emcimbini kaNdumsaliyo. Kuyinkinga bafethu ubaba ubhuti omdala ngicabanga nje uSkhevana ndlemnyama angazi angisabonanga kahle kodwa ngibonile nje kahle uGqiza Makoti. uGqiza Makoti. Cha bafethu akaphephe aphile nje. Siyacela bafethu nani nisize sonke sase-South Africa. Cela nisikhulekise ngegama lamgqumeni. Ngasithandi ngempela ngalo. Asikathandi futhi ukuzwa okunye ubuhlungu ngalo. Siyacela ngempela. Umtshona uzona zonke iy'nkundla zokuxhumana bafethu. Ungakhohlwa ukungifolowa.
abafowethu selivala la ngabele ngibona ngicela nabhekweni le cha futhi thatheni ibhekweni le lo siza zonke ungasele ukugqoka ngenxa ukuthi ulelo kunjani sengithule kathathu unaleli kuphela ubona ngathi bazoba baningi abantu abagqoka cha igqoke nje ukhululeke singafi isicathulo sakho yabo isimo samajongiselo ngijikeleza yabona izinto emkhumela ngithi khululeka nje gqokani ngiphile bafethu nondle iy'ngane isho ngithonaka everywhere thonaka everywhere indawo la amakhampani ijaji umuntu osanganayo ngoba into eyidingayo la kusamele uqoqe ubufakazi yabo manje futhi uzofuna ukuhamba ukuqoqa kwabanye abantu babekutshela amanga yabo ayikho into yakho ahlanye kanti ijaji angisho ijaji ucabanga ukuthi ngimubi mase ungibona layo muhle efonini ahlanya ujakiwe uyangifakalela send kwami ahlanye uma ijaji lokho yabo uthi awusile ngempela yini ijaji ucabanga into yakho oyicabangayo ngomunye umuntu esithi nje uzocabanga into ngami ecatshangwa ukuhlale kuyo lokhu kunamathele kwekanti ingamanga noma futhi liqiniso yabo uthi yahlanya wazi ngalokho ngicela ukuthi niwathozele amavidiyo ama-15 seconds indaba 60 seconds no 1 minute angithanda ukukhuluma bafethu umuntu ogcina esekhuluma into ehlambalazayo okungalungile so please ngingajaji thank you so ngiyacela bafethu ngicela ukufuna ukuqhagana nensanga ngisekho lawo ma-topic and ngicela ukubujaji indaba zojaji Judy nje ngisekho lapho please ngicela siphathane kahle ngiyanithanda thodadolo thank you njengoba ngisasho ukuthi ngizama ukuthi si-understand kwayona le lifestyle esinikwe yibo abelungu ngoba nasey'ncwadini nayo uthola ukuthi bebesidida yabo because angisho ukuthi ngiyayincoma ungayizonda wena kodwa ingabe usublema mina noma usujaja mina ukuthi ngiyinsangu kwasha kwacima nani nani yabo noma ngibhema insangu uvele ungibiza ngensangu uma ngibona ngibhema insangu uphinde ungibize ngesidakwa uma ngiphuza utshwala wena ubuphuza ujuice yini uyi-juicist uphuza udrinki uyi-drinkist udla amaphilisi ulale lawa niwodokotela yini uyi-pillisist Tutu wena ugula kakhulu nje ukudlula mina kodwa angisho lutho bengisasho mina ukuthi ngenzeka kwezinye izinto ube fast yes ube fast kodwa ungayiqedi uzenza kwezinye ube slow kodwa uyiqede uzenza so manje ngifisa ukwazi ukuthi mina why you guys judging insangu ngiyazwa kuthiwa kukhona namaphoyisa ayabopha yabo ayabopha abophela indaba yensangu elokhu njanini komeshenti noma nomeshenti nalamagameni esingisi avela kanje yiwo lawo enza ukuthi umuntu egcine seyibuza le mibuzo le yabo nje namhlanje nginemibuzo eminingi engidinga ukuthi ngiyiphendule yini futhi ukuze ngikhone ukuthi ngikwazi ukuqhubeka nale mpilo le ngoba kangazi ngempela ukuthi ngizophendula ubani ngoba imicabango yami isho ukuthi imile la ngimkhona kwesinye isikhathi omunye umuntu engathini ngathi ngiyagula mhlawumbe ngoba imicabango yami isavimbezeleke kule mibuzo yami enginayo yabo mangisho lutho-ke kodwa kali wangijaja uma ngijaja fine anginankinga kodwa-ke ngoba kunzima kunje nami ngizohlala nabo umzima lo ingakho-ke ngizocela-ke ngale video le ukuthi bafowethu ngixhumaneleni nabo bonke abantu abathi mase bezofika eduze kwethu befuna ukusiqhwaga insangu befuna nje ukusiqhwaga insangu cha bafowethu cha asukwazi lokho into esingayazi nje okungenani bengelela udlule yabona ungalokhu yale nale masuzokhuluma into engahlangene nawe usuthi na angihambe ngiyohlala endlini ngicabange wena wedwa yabo ngaze ukhuluma nje into engahlangene nawe yabo okwanako nje ukuthi ungathi ungibona ujaji ngokuthi hayi usumuhle yabona usunciphile emzimbeni hawu umpofu umnyama guys chill bafowethu just relax
wena nje into engabe ayenzi iyi-1 thatha inombolo uba ukuthi kanjani ngisho athi uyintombazane ngisho athi umfana thatha inombolo uma uthi kanjani xhunyane sibambane lapho mhlawumpe imibuzo uyibuza uma ubona ukuthi siyaqala siyaphinda siyakhombayina ukujwayeleka noma ukujwayelana yabo hhayi ukuthi wena nje hawu siyafika nje uyajaja nje ujaji Jodi njalo bese kuzoba le ndaba ukuthi nibize ini insango ngani ne-drug nithi ama-drugs ama-drugs futhi kusamele siyishuke siyibheme ngamakhala ukuze kuthiwa ama-drugs angazi phela ama-drugs yini into ebhenywa ngamakhala noma into ebhenywa ngilokhu njalo nogwayi nithi nama-drugs angazi phela mane ngiyabuza ngoba ngiyadideka uthole ukuthi umuntu ubhemela ugwayi usefuna ukuqhwaga uthi ubhemela insango usefuna ukuqhwaga kube ngathi uyena ucabanga ngendlela noma wenza izinto ngendlela wena owenza ngayo ngensango yabo manje nje angazi ngempela ukuthi kudalwa yini lokho mina into ngicela abantu noma abazali ngizokhuluma nabazali hayi kazi ngoba ngidelela angideleli no ngisasho ukuthi sizama uku-understand-a as mina bese sizama noku-understand-a nempilo because mina ngiyaxaka amanye ithi insango nama-drugs insango uyivuna phansi itshalwa phansi iyafana nemfino angazi kwenzakalani uma udla imfino iyo nje into engiyicabangayo leyo noma engiyibuzayo futhi kwenzakalani uma udla imfino nepinashi nokanyanisi lokwazi engadini so manje ingakho ngidideka bafethu hhayi ngoba mhlawumbe ngingawujaja nithi ama-drugs yabo nithi ama-drugs nabelungu nje uma befika nale nto abasitake so bazosiqhwaga insango nifuna sininake kanti manje sebhezi yazi uthi usacabanga izinto ey'swishe kahle la noma ey'cabangeka kahle ongakhona ukuthi umanage yourself noma umanage impilo yakhe yaphambili okhuluma sawuhamela noma sawulwisa la ngoba efunani efuna uqhwaga ukucabanga kwensango yakho noma ukwenza kwensango yakho uthole ukuthi mhlawumbe angikwazi phela ukuthi mfethu ungangijajela ukuthi ngife ngijabule ngibulawe injabulo yami hayi kasendaweni akwazi nje ngempela yazi ukuthi ku-wrong ukuphuma ngaphansi kwesandla sabazali ubenzela izinto ngendlela eyiyona kodwa phela iminyaka masivuma impala selokhu sekufuthi ivumele umzali bese umbuza nje ukuthi baba this yes or no uma uthi no futhi hayi mina ngiyaphikisana nesinqumo sakho ngishiya kanjalo uma uthi kumama futhi naye yes or no ngiyaphikisana ngiyavumelana nesinqumo sakho ngishiya kanjalo uma uvunyelana futhi nibambane ngihlale ndawonye nenze yonke into ekhona ngendlela e-right hhayi ukuthi manje sekuzomele kulawulwane uyaphetha wena yabo usuze abazali bakho ukuthi uma usunekasi uphumile kuphi uphumile nje awufune nokuthi kube nengane uhlelo ugane nomlobolo uma usunekasi nje uphumile kahle bese kubiza ukuyimela lo so bafethu ifane ngijabule ya manje ngiqeda kuzwa la ukuthi kunengane efonile ebekade iya emcimbini kamzukulu la nge-weekend ihamba nomngane wayo shuthi kuyacaca vele ukuthi bengabekanga ekhaya bengazi shuthi beqile nomngane wayo kodwa ngisho yakubona nje lokho njengomzali nawe ukuthi le ngane le iphume ekhaya ngoba ifuna injabulo shuthi injabulo ayikho ekhaya kanti kube bekukhona injabulo ekhaya kwayena baba bengayithatha ayise-emcimbini ihambe yojabula iphinde ibuye izolala khona ekhaya noma aphinde ayilande kanti injabulo yini bazali injabulo ukuvimbezela umuntu ekhoneni ukuthi akenze into ejabulisa wena cha akusikho lokho injabulo ukunikeza umuntu ithuba lakhe lokuphila ngendlela ofanele uphila ngayo umntana abantu akalale kahle la khona shuthi vele bese kufike isikhathi sakhe sokuhamba vele mina ngiyamunqoma-ke ufe kahle ejabule noma ushone kahle ejabule ujabule nala khona ya ngithi abafundi abazali ukuyiphatha indlela nje ehloniphekile ukuthi uzogijimela ukuthi ingane yakho uyibeke isandla uyibeke induku uyahlanya nje ekhanda uyakula nje ekhanda vele ayikho into elungisekayo ngendlela ngoba izondo yodwa leyo ingane yakho ingaze ihambele ngisho abantu ikuyele ngisho koMozambique ifuna ukubulala ngenxa yokuthi wena awunangqondo awukwazi ukuhlala nengane yakho uqinise khona mbambisane kwethembe nawe uyenzele konke uyivulele konke ngesifuba sakho uyibonile hhayi indaba yokuthi sewufuna ukuthatha ingane silela ingane uyiphathe ilawule
Bezikhula kanjani ontanga la? Bezikhula kanjani? Izinto ey'ningi zenze kanjani? Kunemikhuba eminingi nje eyenziwa kontanga noma phela kungeyiphi imikhuba emibi nemihle kuhlukene phakathi. Kodwa manje uthi ingane ayikwazi ukuyenza ngoba isathi ukuthi ungathola ubaba nomama ukuthi ngizokwenza into ethize. Futhi utshelwa abantu ukuthi ingane yakho yisigebengu intshontshile endaweni ethize uyiphikele uzudlale ngomhlane uthi hayi ngoba yami akusiyo uyiphikele uthi uyafika kanti yabo manje nje ayikho loo nto leyo. Uma umzali yazana nengane ingoba ubungayazi ingane ingakho kufika intshontshile endaweni ethize yaze yantshontsha aboshwa wena ungazi. Ingakho kubalulekile uma umzali ukuthi u-understand-ana nengane yakho uyazi ukhulume nayo i-communicate. Uma ingafuni ukuvuleleka vele naye sikubona ukuthi hayi ngimthembile lo yabo. Akufunakali nje ukuthi kuthiwa khona yini kuthiwa kunengane ehlukumezeke ngengqondo kumele ihambise yini o-physiotherapist yini labo bantu laba bey'ngqondo. Ukhona umzali ngoba wena awukaphuma emgwaqeni komo hayi inkomo ihleli emgwaqeni ngoba wena ukwazi uku-communicate nengane yakho. Hayi bakwethu qhubeke la nokujaja abazali bazobajaja nje abazali because abazali abafuni ukuba communicative singazazi communicate nengane bakwazi ukuthi ngathi ya-communicate nengane ngesikhathi vele leyo ngane ihambe ezela amadasi ibuye futhi ikhokhele indaba yakho ngoba wena ufuna ukuthi ingane icabange ngenkani. Awukwazi ukuthi ungacatshanga ingane ngenkani ontanga yakho babi yona ontanga yayo babi becabange nontanga wayo yona ingane yakho nje kancane kancane yazi umama yazi ubaba kancane kancane. Hawu leyo ngane ayinagama phela ayinakwenza lutho izinto empilweni ngisho ifunda isikole ngathi sibhala nje uyibona isibhala ukuthi umama ubaba anonokuzangela ekuphethe ingane awukwazi communicate nayo. Hlala phansi nengane ukhulume kahle uyibonise understandane naye ikutshele okungaphakathi ingathi ingane enganikhiphe lutho. Angihleki ngiyalinganisa ngisho mina ngingasafuni ukuhleka ngizeza ukuhleka ngisho ngihleka nje ngizobe ngingahleki angizezi nje ukuhleka ngisho ngihleka kuzomele ngihleke ngiyivimbi noma ngiyivambe ngihleke ngithi ngathi angihleki yabo ngihleke ngiyivambe nje ngingahleki uma ngihleka hle ngiqinisa ukuze ngibone phansi ngathi ngithi umlomo duze ngingahleki. Ngisho sekuthi angihleke angingeke ngize ngihleke angazi ngizoyenza kanjani ukuthi ngovalo umlomo ukuze ungavuleki ukuze ngingakwazi ukuhleka yabo ngeke ngisahleka. Bheka ungikhumbule lapha ingqondo ayicabangi nje ukuthi ayicabangi ukuthi inkhumbule ihlalaphi vele ihlala engqondweni noma ihlala emzimbeni noma ihlalaphi uzokhumbula umuntu wakho cabanga ukuthi cabangani lutho cabangani lapha yimini lutho vele ingqondo ayinalutho ngiyacabanga ngathi sifuna sicabanga wena ayinto esiyicabanga nawe ngoba nawe awunangqondo ngeke sikwazi nje ukucabanga lutho ungasicabanga wena. Nami sengicabanga ukuthi vele ngilimele ingqondo ngoba uma ngike ngibamba ifoni yami nje vele ukuthi angihleka ayikho into engizoyihleka nje kumele ngizame ukuyeka nje ukuhleka kahle ngikwi-rehab yokuhleka yakuyeka ukuhleka ngingahleki futhi vele uma kuthiwa unamqondo futhi kusuke kuthiwa ayikho into oyicabangayo engqondweni yakho yenzekani vele i-capacity yengqondo ingacabangi lutho nawe ukucabanga lokho ukuthi awucabangi lutho akucabangeki nje. Ukuthi ngenze ngathi angiphila kanjani sofuna ngikhulume ngendlaba angeke ngize ngikhulume ngomkhuba akukhulunywe ngomkhuba ingakho ngediyekani ukuthukana nangenhlamba ngibizana ngongquza nobani bani akukhulunywe nje ngomkhuba awakhulunywa azi ubani ngathi akukhulunywa ngendlaba ngibanga ngathi akukhulunywa ngendlaba yebo maqenyibolozi yebo batshayindlwabo ubani singaze ngibe iy'ndaba ey'ningi indaba yamajwabu eze ngene nondlaba khona la no sex sex with a stranger ake nime thima ucela uyaphiwa cela nani-ke bafethu uma kunqatshwa futhi kuyanqatshwa hhayi indaba yokuphoqana please Sonalolo
Donate everywhere ma social media wafethu ngfollow isho like subscribe comment azama ukuhlonipha bafethu hlonipha amatshitshi ingane mayitshitshi nje wazi ukuthi awudinge ukuyidlwengula futhi uma isancane ungakucabangi kuza ngisho igebengu la bafethu nani iqinisekise lokho niphathane kahle nani abantu abadala ngadlwengulani futhi ngithi mina mangisho kahle kahle ngingamosha amakusasa ey'ngane bafowethu angisho ukuthi ngitshaje o-Ben 10 no-Ben 0 no-Girl 10 no sugar mama no sugar daddy ngiye ngithi yekani ukudlwengulana noma yekani ukudlwengula abantu abayeke ukudlwengula please nangivela ngisho lutho angicabangi ukuthi ngaba nenje into yokuphawula noma enye i-comment yabo sugar mama no sugar daddy no-Ben 10 no yini amantombazane o-Girl 10 ya o-Girl 10 sure o-Girl 10 nina vela ngikhuluma into ezimnandi ngeke ungithole ngikhuluma ngosugar mama no-Ben 10 nolokhujana ngisho ukuthi ngidla o-Ben 10 enelima no-Ben 10 nolokhujana no baby day no sugar usezivela phela ukuthi ngigwaye weshumi yeah let's go I've got 1 rand here manje ngidinga nani nesizathu okay at least got yabo share my video got 1 rand here ekhaya Mandela ucebezela ngihamba-ke semgwaqeni siphithiphithi ngiyababonga ngesokithi restaurant ngibona ukuthi azola commission uzongidayisela ma oledi lapha ekufuze ube lokho njani rand sakusabalekile okay Apiran. Was sulit mas. Sulit. Kona ichivit. Ama ichivit actual. Isho ilo sulit. Sulit. Sulit chivit. Nara 150. Ay kan. Nawalaman niyo daw. Correct. Jangan pasirah ulo paman randau so. Ikaw pa na itis. Yo, siyempre ako na. Kasi sa Lola, parang 50 pesos ko ba masama? Yeah. Ako, isang sasagot ko. Ay, pero nasa sale shop. Tangko.
noma ngaze nimakethe wenza ama-event lapha ey'tediyamu akunomasipala la nenze njani kodwa uma ungahlali emkhazana awusiwe emkhazana futhi awusiwe solunda yimini ulunje khona umkhazana novu akuzukuthini kahle olundi khona umkhazane makuthi nje usolundi khona umkhazane bese kuba novuco abaxolisa omzukulu kwaceza azazikwazi ngisho ukuyibiza siyicabange sicabanga ngocelemba qala umkhazane uthi ulundi nazi imoto efuna ukushutha nami uthi ulundi qala umkhazane bese niyangena-ke nina landele obani obhesati osi ozolishana naye mkhazane lo thina mani ngaze nilokhu niyixaka niyikhathaza ngolundi yabona ngizama ukuthi ngingabanga khona kodwa nje makukhulunywa ngolundi uhlalwazi qala umkhazane ya akuqhama khona umthonaldo qala umkhazane hayi avanaye evele kabuhlungu ipipi angibuza indaba ama-12 yes nesinquma masenenjani esiningi ngisho imadlana nje ncanyana usikhohlisa apha amajwabu ehulumeni masitshethwa akhanda amaphilisi awokwenza amaphilisi ngasikhuluma ngamapepi futhi miningi njalo imibuzo nazo zonke izinto kusamele iphendulwe la apha amajwabu ethu ehulumeni konje liphe la hawe ngambuyanga no bafethu ngicabanga ukuthi ngiyayikhuza mina manje ngoba phela abona ngeke kuze ku-understand-eke ukuthi umuntu uphila isifo sekanje ijaji mhlawumbe ukhona umuntu olazi ngesiZulu nalithe isincwadini libhala ngesiZulu lithi ijaji lichaza ukuthi cha mina ngiyasho bafethu no hayi yasiphila sona isifo sekhe isifo sekhe sifana kalokho ngicabanga ukuthi mhlawumbe shuthi lento yokuhlanganisa kwethu namangisi ngoba lento kajaji le iyinkinga yodwa u-DG ubani u-DG bo mhlawumbe ngiyaphambanisa nje u-DG no-JD kodwa futhi manje kusounda the same mawukubiza yabo kusounda the same mawukubiza yebo inkinga yodwa le yazi siphilile isifo sekhe angifuni uqamba amanga manje ngakho ngisho ukuthi bafethu asike ngokujajana ngoba vele kwakhona lokho okwenzayo awukwazi awukwazi and uma ungakwazi ayikho futhi into ezokwenzeka yabo kuyinkinga kuyinkinga siyawujajana futhi indaba yojaji Judy siyabonga uma ufuna ukujaja lokhunye futhi sihamba ubujaji Judy lapha siyabonga bafethu amen thank you yini vele ijaji ngesiZulu ulokhu njani umehluleli uNkulunkulu hawe mfethu nakho siphila isifo sekhe ngibona umuntu ovale into zakho lana thatha nawo umuthi yophalaza uchathe lapho lethu bongakwazi ukuyenza ngamanzi ekhaya yazi inyanga zethu nezangoma zethu lungile kodwa South Africa uthi ubaba wakho noma uma wakho inyanga noma umuntu wakeni uyinyanga noma isangoma abukenca iy'hlahla eziphilisa abantu iy'hlahla kaNkulunkulu madoda yabo athi umthakathi ngifuna ukubona ukuthi kuyogcina abantu esho kuwe umince la after yonke ashone eqala umthakathi ujabule kanti ayifile ikhunzane sazovuka ey'nganeni zayo awusuka madoda izothakatha kabi jona umuthi uzomloya angavuki noma uzomloya acabange wena kuphela lapho isihlahla somsilika umuntu wakhona inyanga zangakithi isihlahla somsilika esikhona ekhayeni egcekeni sithi isilimo esiwumthakathi ulibambe lingashoni lapha alikho ngisho ubabekho-ke ilanga isihlobo sidalo alikho lipi lingekho vele lingashoni ngempela kusuku abathakathi madoda umuntu akhomba omunye umuntu ambize ngomthakathi ekubeni azazi nayo ukuthi umthakathi sikhuluma nje uyangibhuka ukuthi uma usuka la uyonginyela uthi angife ungisukele ngabe kufa wena nja yomthakathi bese ngibiza abantu ngabathakathi mina ngivele ngimangale nje nawe umthakathi ngoba uyazidliwa washo nemithi nani lamachibi ufisela abantu okubi kodwa umbiza abanye abantu ngabathakathi umthakathi nawe
ethi umuntu ugibele emotweni yami sefuna ukubulala nje uhleli kuphela usala ngesingenhla ufile ngezansi singasebenzi ngizoyixeya phela kunazi imoto yazi angiseza ukuthi ngithini sekuphelile ukuxekwa hhayi yona imoto impela into yokuyibulala uyazi uma uhlele emotweni uzwe isingenhla kuphela isingezansi awusizwa usala ngekhaya hlalisa ukunqunya iy'nyawo into yokusinquma iy'nyawo nje le isibulele nje eyi okay. Imoto the car isihlalo sabantu abakhonza ukubambana vele balokhu bebambana ney'kere le genge ithanda ukuthintana le kancane kancane sibe yikhuluma nawe siyakubamba angibaxanga ngoba kungenayo imoto angibajaji bona ngiyabaxanga ngoba kunayo imoto the car wayisholo umgube i-wheelchair drive wayo so kubazekile phela uma uhamba ngemoto drive imoto ngisho ngoba kungenayo ngibona mina ngigqoke isifanakalo-ke namhlanje isifanakalo-ke lesi esicula umzukulu lapha ethi intombi yami ikhiphe umkovetsheni i-gaslight ngiyakutshela ya yiso isifanakalo-ke malikhipha umkovetsheni yilanga yabo manje isifanakalo sesizulu yiyo-ke lento le ya nami ngifake sona isifanakalo-ke isifanakalo ngikhiphela amajazi la amaninginingi akufani kodwa nje isifanakalo sigodla ibhamu la mina ngigodla amashoka sigodla ibhamu njena la sawumbulala impela nje umuntu ngilukhozi impela majogo mina ngingalinge nje ngicabanga ukungithatha kancane nokungicasula dubula ngempela shaya futhi inhlanga khanda angisho bese ningisuwela emaphoyiseni ngithi ngesibhamu nesisemthethweni kodwa nje ngela amaphoyiseni ayo shanga nhlamba silalala sibonweni shanje khona ngeji nasemlomeni yabo uma ngiqalela suke emloyeni kuye ekhaleni lesiphongweni ngisha khona ngeke ngishayise ufuna uyibone ngene ubone ngishaya ngempela shaya ngicethezi nje futhi ayijalo-ke amajongo leyo nto leyo ngithengele iy'cathulo zeni ezintsha la funa abafana nwayeke ama-abhitha namakhavela kahle kahle ngenwayeke nje kahle kahle ke sivimbela abelungu laba beze ngokuthi la e-South Africa bazo-drive-a ilokhu njalo iy'mpahla zokugqoka imali beyidle la then bese boyisipola bodwa le phesheya ababuye imali bezoyidla la futhi beyibuyise kithi la sema kancane nje impela yonke ama-abhitha namakhavela ngithele iy'cathulo zeni la ngizomkhombisa Sure. Mbuzo wami hayi ngoba ngigxeka amasonto sesiwavula kahle vele nathi sesiphumela ematshwaleni sesithi siyabeka utshwala sonke siyigenge noma sibasha angisho phela nami ukuthi ngiphuza ngale ndlela leyo ukuthi angizazi nani ngikhanda ukuthi ngingubani cha angiphuzi lokhu ngiyaphuza just ukuthi ngipholise ukushisa ngalelo langa so amasonto asiyovulwa yithi-ke ngoba nina nikholele ekuthenini ukuphila kusemasontweni kanti nizosibukisa le mihlangano yezimpi zenu eniyibangayo zey'mali zey'khundla zayo yonke lento eniyibangayo bese ngifuna ukuthi kube yithina futhi esingena amaphathazo lezo zinto lezo esingahlangani nazo so siyacela nje bakwethu ngisikhululeni uNkulunkulu simthole ethaveni ukuze impela sivuka siphakama lapha sishaya no amen ngenxa impela yakho ukuthi uNkulunkulu usethaveni yakho futhi uzivikela
Nangiyanibonisa nabazali ngoba ngizingane imithetho vele ibalulekile ingane iphile ngaphansi kwemithetho iboniseke nayo kodwa futhi uma idinga injabulo iyeke ingane iyojabula musa ukuvimba ingane injabulo yayo wena ungathi izinto uma ngingezenzanga bese ubone ngazuthi abanye abantu uma bezenza kazinangqondo injabulo yomuntu nomuntu ibalulekile ngoba angisazi izimo esibhekana nazo eziningi futhi ezisehlelayo ezilikhulu ongeke ukwazi futhi ungagcina uyikhuluma nomuntu ofana naye umzali yabo so manje nje akudingi ngempela ukuthi ngicindezele injabulo yabantwana nokuphila kwabo leyo nto leyo yiyo leyo uJesu ayikhuze eBhayibhelini ngithi vumelana abantwana bezekini yamanje uNkulunkulu ngimxoxele nina bobazali ngoba phela nihlakaniphile uNkulunkulu uhlala ematshwaleni ngeke nisamthola emasontweni unalokho nizothola zona lezi ikhundleni ey'bangayo emasontweni futhi abazali into kumele beyifunde kulesi simo esisanda kwehleka sokushona kwale ntombazane engisho iyi-1 ukuthi uyabona uma abazali nizoqhubeka nale ngqondo yokuvalela iy'ngane emakhoneni niyincisha injabulo hayi niyayibulala impela uma sikhuluma iqiniso nizosala nodwa ningafile niphila zihambe zonke iy'ngane ngisho ngathi uneziwu-20 zihambe zonke iy'ngane ngenxa yokuthi phela wena awuyazi injabulo into ejabulisa umuntu wena wazi ukuthi nje umuntu mhlampe mayophuzana notshwala noma mayothatha iy'ndlela zakhe vele useyokwenza into engasile noma useyokwenza ubugebengu noma useyokwenza into ethize le nto ezombulalisa ukufa mina ngiyazi indaba yokufa bafethu ukuthi why ngithatha ukufa njengento engazi ukuthi ayinangqondo ngoba phela ukufa yakubona nje kunomqondo ukufa kuyajuma kodwa kunomqondo kuyakucacisela cha sekuyisikhathi into efike inyanyise futhi iyo leyo ukuthi umuntu ahlale nemali ebhenki bese lokhu ejabulela ukuyibuka yikho yona ukusidakela lokho ade ameyitheka nje ibuke yikho nje ukusidakela lokho ayiphume nakhona umuntu futhi angazixhumeni ngemali ayiphume nje imali isebenze idliwe yenziwe yonke into umuntu uma ukuthi imali ihleli ihlalele iy'mpela kodwa nje lokho ama-limit ukuthi must be limited imali engadluli i-banking account ibe 1 million kumele abantu nje bayeke ukusixhumela ngemali umuntu ajabulela ukuthi unamabhiliyoni ebhenki nakazi nokuthi uzokwenzani le nto leyo uzofa ayishiye bese futhi ebuye ezopokela abantu la ebaxhaphaza ngayo efuna ukubenzisa into ey'thandwa kuye engasiyo ayimi ngempela leyo nto leyo siyacela yekani ngeke ukuxhumela ngemali please angiyo bangeni Bokuthi ngenze ngathi angiphila kanjani ngizofuna ngikhulume ngendlaba angeke ngize ngikhulume ngomkhuba akukhulunywe ngomkhuba ingakho ngekuyekana ukuthwana nangenhlamba kubizane ngongquza nobani bani akukhulunywe nje ngomkhuba awakhuluma azubanga ngathi akukhulunywa ngendlaba banga ngathi akukhulunywa ngendlaba bomaqinyibolozi bobatsha indlwambo ubani singaze ngikhiphe iy'ndaba ey'ningi indaba yamajwabu ezengene no-love khona la no sex yeah sex with a stranger ake nime thima ucela uyaphiwa cela nani-ke bafethu uma kunqatshwa futhi kuyanqatshwa hhayi indaba yokuphoqana please Tonado everywhere ma-social media bafethu ungifollowishe like subscribe ungicommentele uyazi ukuthi inkomo impela-ke le nto leyo ukuthi sibange ifriji ekhaya egcekeni nodadewethu noma nosisi wami inkomo impela nje hambani uyayiganisa bafowethu kanti yini ungasayiganisi manje ifriji umuntu esazathi alivule nje ulivula nje ifriji cobo star vele impilo esesiphila namhlanje leyo ukuthi uyancoma uyaxeka nami bosisi uma ukuthi angixeke ngizoqhamuka uma ukuthi angincome futhi ngizoqhamuka anishoni yini ningasayiganisi manje ngoba phela onyoko beni baganile nje bayiganisa yini afike umuntu ethi kimi umgqumeni idisi umgqumeni idethi kuliyeka nini igama lamgqumeni fuseke ngeke u-understand uma ungaculisi okwakhe futhi ungakhulumisi ngisho wakhe nomgqumeni wayenalo impela ikhala elikhulu kodwa-ke lalilihle lalimise kwa-M lakhe hhayi leli lambeje leli wena mbeje gcina kakho lokhu lingisa iy'nyawo zebhobo ungalifaki i-regret ngoba angazi kodwa awufuna ufana nomgqumeni
Umbethu usiqedele umoya. Ngisho wathi akangifisi uba ne-dread kaMgqumeni. Noma nephupho kaMgqumeni kodwa akangeke ngifise njengombethe noma ngifuna ukufana nombethe ngoba lekhala elikhulu kangaka nje uqeda umoya lwamuntu. Umgqumeni wayene-dreadlock, nina ninamarasta nezwa. Ngamarasta. Ngiyihuqa nsangu nje nina. Angisho ukuthi ngidelela uBob Marley. Ngiyihuqa nsangu nje nina. Ngibheme nonyawupe lapho. Ngethemba uyabona-ke Mbheje ukuthi kuhlupha kanjani ukusebenzisa igama lebhovu ungenalo irasta. Akithi yabo amarasta asevumbuka amaningi kanjani. Azozenza samgqumeni onke. Ambufake irasta awusiqedele umoya upambana nemonto ibhala ukuthi CV uvele ufile ngazi ukuthi ithi ngizokufonela mase sikufuna. Uphethe uhulumeni vele wabhala imoto ama-number plate wazithi CV. Awu fethu umuntu yaphinde aqashwe la. Vele thina uhulumeni emhlabeni njengoba singasebenzi nje usesenze sayo useless. Kubuya ngazi ukuthi mhlawumbe ama-CV akaze sifuna ukwafaka nani nani. Sevele wathatha imoto manje wayibhala ukuthi CV. Yabona vele ngisho wathi uyahambisa i-CV yakhe izophinzelwa emgqonyeni. Lento engishoyo umholo ka-10,000 basebenzini ngibala no-general worker yabo laba abasebenza sakusiza like. Ngeke phela ubala othisha nabasebenzi bahulumeni abapermanent laba bemthetho izinto ey'khona zala e-South Africa ngoba labo bantu futhi ngabahola ngaphezu kwa-20. Uhulumeni ukuba uneqiniso la e-South Africa ngabe bonke abantu abasebenzayo ngikhuluma ngomuntu osebenzayo like uyavuka ekuseni umsebenzi wo-6 to 6 sebehola 10,000 kuyaphezulu mhlawumbe 10,000 to 12,000 hayi le ndaba ukuthi nabantu abahola ngaphansi ka-10,000. Lenzeni ikati ukusho mina ngibona ikati la TikTok belisika la khaleli liyaqhuleka akitsho kati mina no gijima mdlalo ngibona ubhuti wakho lapho ethi ukhiphile uzimisele vele uyabheka uzimiselo akame uyabhema yakunayo qala nciphisa umkhaba ukuze ukhona kube samgqumeni layo emadoda ibhova kaze likhuluphale ngale ndlela leyo ukuthi lonakalelwe isisu engazuthi liyasindwa isindwa isisu kamadoda hayi ngoba ngidelela bese ngifaka igama lebhova kodwa yabona makuthiwa ncika like yabo ngibona nje ngoba nami ngingagugile nje manje ngincikile ey'mpandeni kababa kodwa manje uma ngiyithandela umgqumeni ngeke uzongijajela iy'mpande kababa so ngi-right nje so asimiselo yima labo athi mpanqa labafana bamasikani ngamakhanda ngidibane nobhulizo leplaza futhi ubhuli yathanda ukudibana nami eplaza elesiduda lesi wasikhumba ubhuli ungimisele icupa kanje wathi sho kashokile kanje wathi sho makalela nokuthi siyangikhulumisa tshele lesiduda lesikhumba singangikhulumisi mina angimazi bechazothini mayithi sho ngambona ufana udelela kanjani sikhumba washonapho endlovana kodwa kabe yami nokucula ngathi uyazela udla amazambane awubuze utshela esidule zobhuni siyokuy'qhathanisa nami siyokungijwayela kabi nje siyokungenza umngane wazo ubuze ongitshelana nosikhumba ukuthi afofo yes afokofe afuseke nje afokofe useke nje sikhumba sho uthi ubhula kithi sho ayiwola amatsheni Mangathiwa sikhuluma ivari South Africa noma umhlaba wonke nje ama-bank account must close ama-limit ey'mali ey'faka ngaphakathi umuntu nje uma eseno-1 million ebhenki ekhadini lakhe
ngivale nje indaba yokuthi aphinde aphathe imali izinciphe ibe ngo-500,000 yabo inciphe ibe ngo-500,000 qale phansi ayikhuphule futhi iye ku-1 million. Kungavumelekanga ukuthi ibekwe endlini iy'mali ngoba yiyo le nto yenza ukuthi ngigcine ngingenelwa abantu bezontshontshelwa iy'mali endlini kuma-safe bese nithi yithi nisukela ngoba yini phela igebengu awukwazi ukuthi ungahlala nemali endlini ungazi uhlaleleni nemali endlini i-right ihlele ekhadini kodwa futhi nalo futhi malilimithwe ngempela ngeke ulokhu nisiqedele imali ungathiwa imali siphelile sithi akhipha imali futhi siphelile isijabele nosinyanyisi wathola isitifiketi sokulapha abantu uhleli laphana umelaphi wendabuko seqophelweni eliphezulu ulapha abantu ugawule iy'hlahla lezi zangakini enizaziyo ngiphuzisa namanzi nakho empompini ekhaya ngibona umuntu ovale iy'nto zakho lana thatha nawo umuthi uyophalaza uchaje lapho lethu bongakwazi ukuyenza ngamanzi ekhaya eyi yazi iy'nyanga zethu nezangoma zethu kulungile kodwa South Africa angaphuma esikhathini wena mani umpetshisi nebhetri ngena kwima kwenze njani ngani lapha ngaphansi konke no-oyela nespray sona impela leso futhi inkomo ngena uma kwenze njani baby kuma-period hawu wena fayethu namanje usalibela ukopha ngabe bethu uthatha ilokhujane uthatha ini u-oyela inkomo yatokola mani itokola bosisi bethu please sacela ukuthi niyeke ukusitshela ukuthi nguma-period futhi angazi uhlulwa yini ngithathe iphedo linamathisele ekhanda noma linamathisele emlonyeni noma ebusweni awele ilifake khona-ke laphana vele abamaningi amaphedo futhi awaveli this is Ntshonaldo from Ulundai. It's a boy from KZN. So like and subscribe and follow me and comment on my YouTube, my TikTok, and my WhatsApp, my Facebook. So this is Ntshonaldo Idlamanzelesha Mazibuga. I'm from Ulundai. My city is Nkazeng. Nkazeng. Yeah, I'm from Ulundai and my city is Nkazeng. Where do you come from? I'm from Ulundai. Thank you and sit down. I'm from Ulundai. Yeah, Ulundai. Like Ulundi is Ulundai. Now I'm born a so Ulundai. Ulundai. Vele South ngimele noma ngekho East so ngi-South mela ngistimela ngi-South mela ngimele awugcina ukhuluma ukuthi engazwakali kodwa ngimele ngistimela Gautrain ngisasho mina istimela training I know bafethu ngiyayiyeka lento kwenza lamavidiyo aso umuntu uphila is fucking freaking shit your fucking noma ethini East mela ithi melele East noma stand for East istimela siyi-train futhi i-train ukujima training i-train futhi we istimela negama njalo namenyeni kodwa isiZulu futhi yazi nje isiZulu nazo ziyisifull sex esifanakalayo kodwa phela sothini ngoba singabakhona la eMzansi istimela train bese kuba yizo lezi iy'nkabe nezinja ngikaba hayi ngoba ngikhuluma ngoba kungenazo nezinja kube kuhle ukuthi izinja manizingelile zabamba leyo nyamazana uyayiphakela futhi uyiphekela ngendlela engathi uphakela samuntu like uphake uphuthu uphinde uphake ishebe idliso kwakho namadoda-ke iphesenti lenu nje uzingela ngoba kuyafana ngisho athi amathuba awekho emsebenzi uma ukwazile ukuzingela vele kulala kudliwe ekhaya impupha kwenzeka igcene ingabe bikho yabo so manje ngisazoye ngiyibuze ngiyiphendule ngakho ukuzingela nanenkolo kaShembe phakathi mina abantu besifazane nazalwa ngihamba nephesenti lamahhala nje eli-free of charge lebhodo into nje ngabe niyayenza ngabe nje umuntu wehlenyuka uyiphathela ibhodo ngisho ngathi akazi uzolenzani ngisho ngathi uhambe efaka amatshe endleleni eyela esikoleni ngalapha umuntu wesifazane nje uma efuna ukuvula ifriji ekhaya egcekeni kubo uyamemeza esibalibani ngicela ungivulela ifriji ngifuna ukukhipha ama-pieces awu-3 swabale futhi phambi kwakhe hhayi le nto yaniyenza manje hambani uyiganisa ukulokoti nje uma umuntu wesifazane ifriji awumthinti nje
Uyazi ukuthi inkomo impela-ke le nto leyo ukuthi sibange ifriji ekhaya egcekeni nodadewethu noma nosisi wami. Inkomo impela nje hambani uyayiganisa bafowethu, kanti yini ningasayiganisi manje? Ifriji umuntu esazathi alivule nje ulivula nje ifriji cobo star. Vele impilo esesiphila namhlanje leyo ukuthi uyancoma uyaxeka. Nami bosisi uma ukuthi angixeke ngizoqhamuka, uma ukuthi angincome futhi ngizoqhamuka. Anishoni yini ningasayiganisi manje? Ngoba phela onyoko beni baganile nje bayiganisa. Yini? Afike umuntu ethi kimi umgqumeni idisi umgqumeni idethi kuliyeka nini igama lamgqumeni Fuseki ngeke understand uma ungagculisi kwakhe futhi ungakhulumisi ngisho wakhe nomgqumeni wayenalo impela ikhala elikhulu kodwa-ke lalilihle lalimise kwa-M lakhe hhayi leli lambeje leli wena mbeje gcina ngakho lokhu lingisa iy'nyawo zebhobo ungalifaki iridrede ngoba angazi kodwa awufuna ufana nomgqumeni umbeje usiqedele umoya ngisho ngathi angangifisi ukuba nedrede kamgqumeni noma nephupho kamgqumeni kodwa angangeke ngifise njengombeje noma ngifuna ukufana nombeje ngoba nekhala elikhulu kangaka nje uqeda umoya lwamuntu. Support local businesses. Kusho wena ufuna siyothenga amagwinya kini lapho niwenza lingagezile nakhona nibangisana ngakho ukuxoxa nize niy'kophe ngisho ukuy'kopha yazi nina nikho. Support local businesses. Kusho wena ufuna siyothenga iy'mpahla zakwaShane kuwe siyeka amacansi kamamaxulu lapha emkhazana wakhe ngamaplastiki nakhona mahle kanjani ufisa ngazi ukuthi ngangcoba ukhanda iy'mpahla zokugqoka ugqoke wona. Support local businesses. Kusho wena usithengisa amaqanda ey'nkukhu zabelungu la athenga isitoro uya wenkukhu esiZulu kulibele ukukala-ke iy'nkukhu lapha emakhaya wesitabane lala nabanye abafana ishayi iqathe ixobe ngonyaka hlula yini ukucatha ngamfaka ubone emdidi uyithathe kanjalo besihlanganela angisho ukuthi ngenza leyo nto nani angisho ukuthi yenzeni mfana ngozosihlanganela la ethu isitabane mani sibhedela ngiyekeni le nto leyo khona bafana la eSouth Africa nabanyana amantombazane odwa abafana bodwa kodwa hayi ukuthi sizitabane nihlangana phakathi. Hawu good, thank you. Indaba ngiyibambe la kahle kahle ukuze izokhuluma nje mhlampe futhi nawo amakhosi engayingenelela ngisho ningasangibizanga ukuzophawula kodwa nje ngiyalibeka lolu vo lolo ngayinto engcono kahle kahle leyo butabane leyo ifayithwe ngale ndlela leyo ukuthi kuthathiwe ugodo umuntu ajojwe anikwe lapha phezulu kuthulekale nomndeni ungakhali engenzeki lutho azomabole njengoba sikholela kulokho ekuthenini kwakwenzeka kanjalo esizweni samaZulu sakhona ngoba leyo ukuthi kuzoba khona nabafana abahubhana namasende abanye abafana ababhezi bahubhana ney'ngquzalana noma ababhezi bahubhana namakhosikazi ukuze bezoganwa kukhona abafana ababhezi bona bahubha amatotolozi abanye abafana bafowethu kahleni futhi mina ningisize ningilekelele nje ngisho ngathiwani ngihlasela ngey'nkaba ey'funa ukuzongidlwengula zifuna ukungifaka itotolozi zongidlwengula ngifile yanitshela uma kuwukuthi angifanga ninginikeze yonke into ekhona ezikhali ngibulale nje abafowethu yabona nje ngendlela engisho ngayo ukuthi ukukhuluma fuze kuphele esilweni noma kubayede ngisho ukuphawula nje ngisho ngathi uyaphoqeleka ukuthi kunento ethize thinta isizwe sala eSouth Africa kumele aphawule ngala vele akhombe noma ayikhombele umuntu ayikhulumele ngoba yonke into udinga ukuyikhombela nje ikhombele nje sho ukuthi hhayi lokhu akuthi lokhu akuphumela lokhu akungene la lokhu akuhlale lapha lokhu akwenze nje ngoba abantu bala eSouth Africa bayathanda ukukhuluma iy'nkulumo bey'phendukezela njengamanje nje sekunemvunulo le mvunulo le efunwa yiwo wonke umuntu okhona la eSouth Africa yamakhosi kodwa njengamanje ubona leyo mvunulo igqokwe isitabane noma sishade itabane awungitshele nje ngathi ngiyinkabi nje ngimpela ngiyijonga ngifuna ukuthi ngibizwe inkosi emasikande ekugcineni kosuku kodwa futhi ngizogqoka imvunulo engibuye ngiyibone igqokwe ziyitabane leyo mvunulo yayibona ukuthi nokuhlonipheka kwayo siyabaleka so manje nje yabona nje fucked up yabona ukube sihamba ngesishayamathetho esineqiniso la eSouth Africa ubayede ungangezwe isilo samabandla umdlombane uMisuzulu fuze ngabe nje yabonga umlomo wakhe fuze njengaba khona nje lutho fuze ngabe nje thina sazi igama nje ukuthi yena khona umdlombane noma khona ubayede
ngoba lento leyo ukukhuluma le igcina ifaka abafana noma ifaka izinto lezi umsangano kwabantu ekhanda ama-content ozoqhamuka umuntu esezokhuluma umathanda nje ngegama lesilo samabandla ngathi sihlonipha sonke ubone ngathi ngoba thina-ke sihlonipha isilo samabandla sikhothama kuzo siyahlanya thina wena ukwazi ukuthi uzokhuluma uzothi yena mhlawumbe isilo sinje hayi bafowethu nanganoyibuka izinto ezimbhele futhi nje uthola ukuthi umuntu ozokhuluma loo nto leyo athatha siye lapha kwaZulu esilweni noma elokhunjaneni phakathi enye wena faka ugodo ekhanda kuvuka lento yokujoja le ukujoja abathakathi yayibona nale nto leyo ukuthi gxeke omalume bahlala emakhaya leyo ukuthi ngigcine ngikhomplenele opholoni bey'ngane ayifuseke bafowethu fusekani nje iyekeni nje loo nto leyo usuke udabelwa indoda nje noma umbhemo mfowethu uma uzokhompenela ukuthi uhlele ekhaya uma ngasekho indoda kulowo muzi ubani ozonaka ekhaya ngoba phela nabantu besifazane niyadelela akweyise nje impela umuntu wesifazane athathe umfana wakomunye umuzi azomqhethisa lapha egcekeni ekhakini uwumfana nawe balale phekwe ekhanda uyabona nje ukuthi abantu besifazane badelela kanjani ngenxa yenkanofu so nje ngiyaseyisa nina wena uma ufile ngazuthi kunomalume okhona la egcekeni kumele angathinti abopholoni bey'ngane phuma ngesango msunganyoka golo lakho futhi sebe thatha intwalo yakho hamba igqamisa kuye lo mfana lowo mani ofuna ukuthi abe uye umalume wala egcekeni ngoba phela uyahlanya vele nje angeke uthanda ukukhuluma mfethu abantu besifazane please Ngivukile ngempela impi yasesandlwana uyabona belungu basiphuce kanjani I love you akusajoleki ngisho ukujoleka kulungile ngiyanithanda guys ngiyanithanda umtshonado lo intamanzeleli ngithi kuwe I love you uvele uyibuke uyibambe nawe uyi-check ukuthi kusho kimi kamisho ukuthi I love you vele injalo into engajwayelekile yabo vele usuphindele pheshiye I love you into engasekho nje la I love you too babe kade bekusendela nje uyazi ukuthi okay sengimayinaze 1 osukwini sekushoda 4 lapho ziwu5 lezi intombi noma amadoda walendile azokusendela I love you hey nina yazi ngikhona usendele umuntu wakho I love you vele kufika idimoni lokuthi ukhophe khona uzohamba uphesta nje wamtshela bonke abantu ukuthi I love you ulidimoni umjolo Umbuzanyo ngiyabhekana umbuzanyo ngiyabhekana wethu mina ngiyabhekana umbuzanyo mina ngiyabhekana fuck man mina ngiyabhekana Thina siphilela ukuyiswentela sidlela imali sidle ingane indaba yokunye nokunye bafethu msunganyo so nitshele nobhululu beni laba abathanda ukuthi sinakane nabo sifune kubanaka msunganyo nje yonke into ngazile ayiconnectisi mnganami ayiconnectisi eshe benginika usho uthini oh my friend lawakakini esitolo Popeye 20 pack nekhala ele manje nishona bonke my friend bangakini oThedi oThedi bonke salukwenza my friend oPopeye kanjena mina nawe bese bemisisi oPopeye ciao bana bonke pho itshela ngawo njola nomjito ohlala esitolo shuba bengane yakho bakwaziwa noma uhlala esitolo sikahulumeni uyasebenza noma uhlala ezitolo zamakula namabhadi kusi Shuba bengane yakho ulokhu njani
Awumazi la hlala esitoro. Nawe ufuna lokhu uchaza into eningi lapho ungawazi umuntu ukuthi usho isitoro siphi. Angaphuma esikhathini. Wena mani, umpetshisi nebhetri ngena kwema kwenze njani ngani lapha ngaphansi. Konke no-oyela, nespray. Sona impela leso futhi inkomo. Ngena uma kwenze njani.